Shiyela ezomthetho kuthina. Izincwadi ezikusongelayo uma ungaphansi kuka-debt review ungasabiswa. Shiyela ezomthetho kuthi sikusize. Uma ungaphansi kuka-debt review no-National Debt Advisors, kwenzeke uthole izincwadi mayelana nezikweletu zakho, ungapholisi maseko, sishayele ucingo usazise. Impahla yakho ivikelekile ngaphansi kuka-debt review. Ukuxoxisana phakathi kwe-debt counselor yakho kanye nezinkampani ozikweletayo kuthatha isikhathi, kanye futhi nezinkundla zokuxhumana azihlezi zisebenza ngendlela, kodwa konke lokho siyakwazi futhi siyakubona. Sivumele senze lokhu osikhokhele kona ukuthi sikwenzele. Uma uyiclient yakwa-NDA ethola izincwadi eziphuma lapho ukweleta khona, ungapholisi maseko, sithinte ngokushesha ngoba ukuthatha isikhathi ukusazisa kungalimaza igama lakho. Siyinkampani ehamba phambili eNingizimu Afrika esiza nge-debt review. Sizokusiza. Sishayele ku 021 003 8733 noma uvakashele ikhasi lethu ku-Facebook elithi National Debt Advisors, noma ungavakashela iwebsite yethu ushiye imininingwane yakho. Iwebsite yethu ithi www.nationaldebtadvisors.co.za. Khululeka, ungatatazeli, sizokusiza.